Manani guys, igama ngiqobile ngibathela mazibela e-homecoming ngomhla ka 31 July. Ushobane-ke guys, kuseni ngovivi ubhizi ukhuluma nonina uyasho ukuthi hey, yabona nje labantu benza iphutha elikhulu kabi lokuthi bangixoshe. Baxosha mina ha. Futhi nje nalolu lwazi wena nimthanda kakhulu nje ongixoshile. Hayi ngiyakutshela mina uzenza msulwa nje. Kade ayidla nayo imali yeklinikhi kade. Hayi manje usezenza ngcono, uzenza fresh ngami. Hasuka. Futhi nje enye into engiyibonayo wena ukuthi nje bazongikhumbula lapha eklinikhi mina. Phela ukhumbule ukuthi akekho umuntu one-qualification engangeyami. Okay? Izowabhu leya klinikhi ngaphandle kwami. Ngizothi ngithini kwena? Wazithulela uMatron. Wathi hayibo ma. Yini ngempela yaze ngiyithande lento eyenzakalayo ukuthi mina nawe singakhulumisani. Azithulele nje uMatron. Wathi hayibo ma. Ngikhuluma nawe nje. Matron wathi nje ngigudlukela. Abekuthatha isikhwama sakhe wahamba waya emsebenzini. Mshushu bani. Phatheke kabuhlungu ukuthi unina-ke akayiboni yonke lento le ayishoyo yena. Akasafuni-ke manje uMatron okulokathi mntanami yini ngempela ungiphoxe kangaka. Akasasho lutho. Uyayivalela umlomo wakhe nje. Kodwa nje i-disappointment ibhale ebusweni kuyena ukuthi Shobane hayi impela umphoxile unina. Belindele likhulu kuyena kodwa nje hayi ubamba ungenzansi guys uMatron ngoShobane. Shobane-ke guys ephoxekile ukuthi unina akamkhulumisi uhambile waya lapha ethaveni ngoba phela ikhona la athola khona ukuthoba inhliziyo emva kwazo zonke lezi inkinga-ke ezimbethe njengengubo. Uthe efika khona nje wathi bengicela ninikeze the usual eze futhi alandelana amabhodlela. Nangampela-ke cause usual or regular customer bamane nje bavuma ngekhanda. Wahamba uhlala le khoneni yedwa engafuni stress, engafuni ukuphathamisa muntu. Kanti-ke guys iy'nkinga mase zithi zikubambile ziyakubamba ngoba-ke kumane nje waqhamuka uBramike owayemngane omkhulu kaSifiso. Wathi yabona nje wena Shobane solo-ke wabulala umngane wami uSifiso. Uyazi ngathi wahamba noNembeza impela. Yazi uSifiso ngathi wahamba noNembeza la kwena ngoba kuyimanje yini vele uthathe imali zeklinikhi uzidle. Buka nje uloku ugqoka ama-shane, ugqoka amawashabiza ayakhazimulayo. Ngabe leyo mali ihambile yayoletha iy'nsiza zaseklinikhi. UNembeza wakho kuphi ngampela? Athi uShobane ngicela ungiyeke weBramike. Wathi ngikuyekelani? Ngampela wena. Ngampela ucathi nje uphunyuka bemphethe nje vele umthetho wakho. Wathi ngisacela uyeke uloku ungidonsela umkhaba wakho wesisu loku ngithinta ngawo umkhaba onukayo la eduze kwami. uBramike wacasuka ukuthi kuthiwa umkhaba wakho uyanuka wambamba la ehlombe uShobane. Kanti vele noShobane-ke uyicasukele wamane wamphusha uBramike. uBramike wathi esondela wadedela isibhakela uShobane kuqala. uBramike wadiyazela washona le. Uthe mebuka wayebeseqhamukile uShwabe walamula. Wathi nenzani manje? Nilolani? Thaveni yami? Aniboni nilaphi? Waqeda wathatha uShobane wamvalela kuleya backroom abahlezi bephuzela kuyona e-private. uBramike wasala-ke nabantu laphaya. Hayi guys kubonakala nje ukuthi la khona uShobane umsindo ngampela uhlezi umlandela. Guys uhambile-ke umakazethu eyobona phela emsebenzini kazethu njengoba nje sebekiwe njengebamba lama-head of doctors. Shuthi uthe methi uyafika khona wafika kabi engekho zethu kodwa kukhona uMatron. Hayi zaphinde zaqhuthana guys. Umane nje wamtshela kahle uMatron ukuthi lalela musukhukhumala wena, musukhukhumala. Kukhumaliswe ukuthi indodakazi yakho iyibamba. Hayibo lesi sikhundla akusona si-temporary. Akusisona isikhundla esi-permanent. Musu kusheshe ujabule kangaka. Okay? Athi-ke umakazethu okungcono kodwa-ke ngoba-ke noma kuthiwa-ke u-temporary kodwa kusalayo uyasebenza owami umntwana. Akafani nomntwana wakho ohlezi njalo eqoqotshwana. Amane athi uMatron lalela la. Wena mina nawe nje ahlukile kakhulu ngey'ngane kakhulukazi ngoba nawe ezakhe iy'ngane hayi impela hayi. Uyazi nawe ukuthi kuyambula kuyembeswa. Mengase kuthiwa ngiqale nje kugaraje uyazi nawe ukuthi udla abafazi babantu uthi uyabheka nalokho okuncane kwentombazane kwangintshontshela imali. Angifuni ukubala-ke okuningi. Wathi kodwa kulungile ngoba noma kuthiwa zinjalo kodwa ingcono kabi ngoba zibona ababulali. Eyakhe ingane iwumbulali wena. Usukhohliwe yini? Kanti-ke futhi hayi gcinanga nje ngokubulala uSifiso cishe impela yabulala ngisho nomama oyithwele okhulelwe kungekudala nje. Hawu kuhambe wentombazane
ubuze kwabanye abafazi la ngaphandle ukuthi ingane igezwa kanjani. Yabona nje uShobani ulandelwe isinyama njengoba bulala uSifiso. Gijima wena uyogeza ingane ukuze ikwazi ukuba right nayo. Umhlaba-ke lawo mazwi. uMatron umane wakhetha ukuhamba wayideda inkundla ebona kahle ukuthi umakazi ethu hayi uyashanela straight ngaye. Guys, akupheli-ke lapho. Kusolakala-ke sengathi uShobane hayi ngoba nakho uShwabi emthanda ufuna ukumyuza guys. Uthe nje impela esimvalele kuleya ndlu leyo ngale kwafika ulwazi yena kanye lo obekade embambe ngobhongwane lapha kwi-meeting yaseklinikhi esho ukuthi uyamisa emsebenzini ngoba uhlulekile-ke ukuthi ayiphathe kahle kule tender abamnikeze yona ukuthi-ke akhiqize le klinikhi ngama-equipment ewadingayo. Shuthi-ke labantu ngampela benoShwabi kade babeyidla imali njengoba kade esho uShobani ukuthi imali ye-department bayayidla labantu. Manje sebefuna-ke umuntu abangasulela ngayo yonke into eseke yenzeka, and lowo muntu-ke uyena-ke uShobani. Useshilo kuShwabi ukuthi khululeka, yabona lo muntu vele useyizwile i-taste imali nje yomgunyathi. Ambona indlela asonka ngayo, gqoka ubukhazikhazi. Mengase simnunusele sisho ukuthi inkulu imali angaphinda ayithole kulo mshikashika ngeke anqabe. Nangampela guys bamthatha uShobani babe umu-introducer nje kule scam. Hayi wamane wahleka ubhuti wathi hawe ma, wathi yebo, kwathiwa nje futhi yabona imali inkulu kakhulu-ke yabona imali ibizwa ngemali ngampela, imali uzothola imali, imali uzophatha imali. Ahleke uShobani hehehe. Wabuza ukuthi-ke manje imayelana nani lento, kwenziwani vele lapho? Bathula bangabe besamtshela. Okusho khona guys ukuthi ngendlela eyingozi ngayo lento, ngendlela ebucayi ngayo, kukhona ngisho ukuthi umane nje uyisho bama ubekade sandwazile-ke abalindele ukuthi-ke bamchazisele ukuthi le mali engaka azoyithola uzoyithola ngandlelani. Cabanga guys, from being a doctor, a whole medical doctor, to becoming a person who is a scammer, a person who takes people's money ngobugunyathi. Yazi ngampela uShobani guys usemane wazehlisa ngampela, wazibeka le nzansi esesebenze kangaka esebenzela ukuba umuntu ongcono empilweni, only because nje ubulale uSifiso. Ubona sengathi manje impilo yakhe ngcono, amane ayiflashe nje toilet kanjalo nje, zama-decisions abhedayo guys. Umuntu njalo ohlakaniphe kangaka njengoShobani, ama-decisions kodwa awathathayo manje yo guys ngathatha umuntu ogcine e-primary school. But anyway, umhlaba unjalo-ke guys, asazi asingamjaji, hlasimpeke lisakhona ithemba uzovuka emaqandeni abone ukuthi-ke akusiyona indlela yokuphila le, ikhona indlela engcono yokuthi nje abuyele emsebenzini, a-practice as a-medical doctor, aphume ey'nkingeni guys. Yo, aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe, like and comment. Until next time, bye. Manani guys, igama uNqobile ngibathela amazwibela e-homecoming ngomhla ka 31 July.